Incwadi yesibili kaPetru, isahluko sesibili nevesi la-24, ifundeka kanje. Yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni, oyena imivimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Siyakwamukela kumnikelo. Ukuhlupheka kukaJesu kwakungesona nje isibonelo sokubekezela, kodwa kwakuyisenzo esijulile sothando nokuzidela esashintsha inkambo yomlando. Ngemivimbo yakhe siyaphulukiswa, hhayi nje ngokwenyama kodwa ngokomoya. Amazwi ompostoli uPetru encwadini yesibili kaPetru asikhumbuza ukuthi uKristu akazange nje afele izono zethu. Wafa njengathi ethatha isijeziso esasisifanele. Ake sicabange ngamandla omhlatshelo wakhe kanye noguquko olulethayo ezimpilweni zethu. Encwadini yesibili kaPetru, isahluko sesibili, uPetru usibeka kahle isizathu sokuhlupheka kukaJesu. Yena owathwala izono zethu ngomzimba wakhe emthini, ukuze, sesifile ezonweni, siphilele ukulunga. Omivimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Ukuhlupheka kukaJesu kwakungelona ize. Wathwala isijeziso sezono zethu, zona kanye lezo esizenzile, ukuze sikhululeke esijezisweni namandla esono. Ukufa kwakhe kwakungekona nje ukubonakaliswa kokubekezela ngaphansi kokuhlupheka. Kwakuyisenzo sokugcina sothando, esasihloselwe ukusibuyisela kuNkulunkulu. UJesu akazange nje athathe indawo yethu ngomqondo wokukhokha inhlawulo engokomthetho. Wathatha indawo yethu ngayo yonke indlela. Akafelanga izono zethu kuphela, kodwa njengoba efa, safa kanye naye. Ngokuhlupheka kwakhe, sikhululiwe ekulawulweni yisono, futhi kuye manje sinikwa amandla okuphila ngokulunga. Imivimbo yakhe, amanxeba akhe, kuyindlela yokuthi siphiliswe ngayo ngokomoya. Sikhululwe emiphumeleni yesono futhi sibuyiselwe ekuphileni kokulunga. Le ndima isikhumbuza ukuthi ngenxa yomhlatshelo kaKristu asisaboshiwe amandla esono. Ngokufa kwakhe, siphiwe amandla okwenza izinqumo ezifanele, ukuphila ngenjongo, futhi sibonise uthando lwakhe ezenzweni zethu. Njengoba sibhekene nezinselele zokuphila, singabheka kuJesu njengesibonelo sethu esikhulu sokukhuthazelela ukuhlupheka singoni, sinethemba lokuthi ubulungisa bukaNkulunkulu buyophumelela. Masikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngomhlatshelo omangalisayo wendodana yakho, uJesu. Siyabonga ukuthi wathwala izono zethu, wathatha isijeziso esasisifanele, wenza indlela yokuba siphiliswe, futhi senziwe abalungileyo. Sisize ukuba siphile enkululekweni asinike yona, sife esonweni, futhi siphilele wena ngaso sonke isikhathi. Kwangathi singelokothe sikhohlwe inani alikhokha, futhi kwangathi izimpilo zethu zingabonakalisa uguquko alulethile. Egameni likaJesu, amen.